angazi noma mhlawumbe ugogo makuthi khona azokucabanga angikholwa ukuthi usawumuntu osangabuyela le Mpumalanga. Anginayo indawo sengabe ngicasha nje kubangane kubantu noma engangabazi kodwa ngabe ngicela ukuthi ngifake ikhanda. Kunzima ngempela sengiyayidinga nendawo yokuhlala. Njenganje namhlanje nje njoba sokuthole edrobheni eThekwini ubukade uvukaphi? Uvuke emgwaqeni kuwe. Uvuke emgwaqeni. Yeah. Njengakho ngempela ngiyidinga indawo ngingafihla kuyona ikhanda ke ngiyazi ukuthi kusekhaya. Usazolala emgwaqeni. Nginahlona nginalutho yimi nje njena. Hayi usazolala ke impela emgwaqeni ngoba la. Agnes, Hayi cha. Ngixolele ngiyathoba ngiyazehlisa. Ngeke ngize ngivume ke la. Akusavumelekile la. Ubheki Dlamini. Ngicele Inyoni TV ukube ngisize ngithole unkosikazi wami uAgnes. Ngakade ngithathe umsebenzi ngayo 1996 wangisa kude le eMpumalanga. Ngakade ngimshiye nezingane unkosikazi wami Agnes ezimbili amawele engithemba ukuthi seyikhulile manje. Ngiyethemba manje ukuthi ngizomthola sikwazi ukukhuluma sixolelane ngoba singimtholile ukuthi ukuphi. Kukhona into eyinkinga la khona uthola ukuthi unomuntu othandana naye niyazama ukwakha kodwa ukuthi makushaya isikhathi la sokuthi khona uzohamba athola umsebenzi uthola ukuthi masephuma nomsebenzi uzovele abhunguke aduke nezwe aduke nekhaya. Namhlanje sihamba ngodaba olubhlungu lika baba uBheki osewumkhulu ke nokho usemdala ucela ukufuniswa uAgnes okuwunkosikazi wakhe. Ngeke uzukholweka ukuthi labantu abafunanayo noma lo muntu owuBheki okuwumkhulu kimi ufuna umuntu owugogo kimi ngeke uzukholwa ukuthi bagcina nani. 1996 sekuphele 30 years labantu banezingane ezamawele. Lo muntu wathi mayefika eMpumalanga ethola khona umsebenzi wakhohlwa umndeni wakhe wakhohlwa ukuthi unezingane. Ugogo uthi wamgcina esebenza eJardini lomlungu. Asazi ukuthi ke masifika khona uzofika amukeleke yini bazofika bathi mabexoxisana izinto ihambe kanjani kodwa yimuwe idatha lakho la ngisuke ngisho khona ngithi ke amala dala dela nela ninoma asambe segogo sizokuthi uma sifika kuyena umkhulu uzomamukela yina ake ngithi nje danko. Okay baba fanele singene la ngoba uhlala yedwa yena ugogo la uhlala yedwa. Koko mabakhona Koko sanibonani njani? Siyaphila. Igama lami Gogo nguMalandela suka kwiNyoni TV. So iNyoni TV isebenza ngokuthi ibhalelwe mangabe kukhona umuntu odinga ukusizwa. So sihamba no baba uBheki osuka eMpumalanga. Ngimthatha baba. Usibhaya ngithi manje njoba ngichaza Gogo ukuthi siyabhalelwa njengeNyoni TV ukuthi sikwazi ukufinyelelisa umuntu osuke edinga umuntu kuyena. So ubaba ke nawe uyasibhalela njengoba esuka eMpumalanga ngathi kunodaba olukhona afisa ukuthi nolixoxe. Ngazi noma uma uyamazi nokuthi uyamazi kodwa nje ngikwazi. Angizwa? Kodwa ngikhulula desinda. Angimdingi baba. Ngimdingi. Okay. Ungixoshela lonke uvuke engalazi uzondisela ngimazi njengamanje baba uBheki uyamazi ugogo yena esumfunayo? Impela ngiyamazi. Uyamazi? Angimdingi la. Yo. Angimdingi. Uyazi mina ngimdingi. Ngingake iminyaka alahleka. Uzoqhamuka manje ugcineni. Cha ulichazile udaba lokulahle ulichazile udaba lokulahleka kodwa
Ngiyacela gogo wami, ngiyacela. Angithi wena gogo Agnes angithi. Bese bengisacela gogo ukuthi usingenise. Ngithanda. Cela nje umthathe nje manje ewohlukile nje umbuyisela umthathe khona. Hayila. Ikwami. Wahluleka yena ukuhlala nami. Wakhetha ukunyamalala from 96 kuze kube manje. From 96. Yes, kuze kube manje uqhamuka manje. Yo. Manje ngisheshisela manje ngiyafika nje ngikhathalele kade ngifile. Ngifike ematohweni nami ukuze ngiphile. Ngisafika nje ngisathi ngizenzela inkomshedi sengiza ngomuntu enofa inyama. Baba nangu gogo. Phela hayi bengicenga. Uyancenga. Ukuthi hayi Uyancenga. angixolele kuso sonke isimo leso ke noma ngabe sinjani. Ngoba phela wonke umuntu uyalidinga ithuba lesibili. Noma ke ukuzwa ke gogo wami ukuzwa ukuthi njengoba noma njengoba esibhalelile ufisa ukuthini kuwena. Sicela nje usinike lo thuba lokuthi awumnikeze ithuba lokuthi akhulume. Akuzele akhulume afisa ukusho. Mhlambe ke mawukuthi awuvumelani nesimo afisa ukusithula kuwena. Mhlambe mawukuthi ufisa ukuxolisa, mawukuthi futhi awuhambelani nakho, kulungile ngizobe sengihamba naye mina ngibuyele emuva. Futhi akusho ukuthi gogo wami makuthiwa khona into manje ayikhulumayo sekufanele uvumelana nayo manje. Akusho njengoba efika manje akaphethe ngisho isikhwama. Akusho njengoba efika manje sesizomshiya, cha. Kodwa nje uyafisa from 96 mina nje 30 years ngicela 30 years ngagcinana. So into eyango 30 years esiphela 30 years kwamina kuyimina lo isimo sakho kuso nje manje gogokwami ngingavuma mina ngizwe ukuthi lo muntu emva kweminyaka emingaka ufuna ukuthini kumina yini le ngaka afuna ukuyikhuluma nami. Mina ngamnikeza mina nguwena ithuba ngiyasiqonda isimo sokuthi ube wedwa isikhathi eside mhlambe futhi naye azokuveza kuzosenza mina nawe gogo sithi uyazi ukuthi lo muntu kwakufanele akasichazelanga okuningi uthe nje uma isibhalela ucela ukufuniswa uAgnes okuma wengane zakhe amgcina ngo96 wathatha umsebenzi wami eseMpumalanga uye wayibeka kanjalo inkulumo yakho okunye nokunye angikwazi Hayi ngisebenzela wena usuwenzela mina ukuthi ningene ngizwe ngoba ayena bengamdingi kodwa ningangena ngizwe ukuthi nithini kahle kahle. Siyabonga. okay uthi ngene khaya singahlala yeah okay ay lo ngihlalela ngalawa lo ngihlalela ngala ay mhlamba ke siqale sibonge sibonge gogo wami siyabonga nje kakhulu njengoba ngichaza ukuthi mina igama lami kuMalandela. Ngiyafisa ukuthi lento ingakuthusi gogo ukuthi khona abafethu abashuthayo nokuthi sifike ngalendlela phakathi komuzi walekhaya. Kodwa iyona indlela esisebenza ngayo leyo ukuthi siyayisifike nomuntu esuke sifika naye aqale ngawe gogo aqale futhi ngani uhlelo liqale ngani ludala uhlelo lukhona. Iyona indlela elisebenza ngayo ukuthi liyifikele ekhaya bese ke kukhulunywa ukuthi leyo nto esuke kuziwe ngayo into kanjani. Mhlambe ke angifisi ukuthatha iside lika baba ngoba ungichazelile mina ukuthi kwenzakalani selokho ahamba ngo96 ngenxa yomsebenzi wamnyisa eMpumalanga wagcina ke eba umuntu ongakwazanga ukubuya ekhaya. Nokho ke nama ngizibuzanga izathu zakho ukuthi yini yamenza wanyamalala isikhathi eside kangaka. Kodwa into engithintile kakhulu kuyena ukuthi umuntu ongesenamsebenzi so le wayinazi nihlala khona la wathi we kade nithengele khona umuzi kaMashu angazi noma u3 indlu yayo u3 room noma kanjani kwaku2 bedroom kwaku4 room so ke ukhale ngokuthi ke wakwafika ngonyaka ophelile
kwawukuthi-ke ayiwafika sekuhlala abanye abantu kwawukuthi kwabantu abahlala lapho kwamuza akasawuboni ngazi ukuthi angazi kwase-extendiwe kanjani angani umuzi wadayisa noma kwenze kanjani so wagcine sewumuntu ongenakhaya futhi okhathalele umndeni wakhe ngoba wayekade ushiye khona ilokho-ke ngikwazi uyaye wachaza wayese emalapho-ke ubaba uBheki uthi uyofuna umuzi ngoba ewumuntu okhathalele umndeni wakhe yebo ake ngitshele nje kanje lo baba sishadile naye yebo siney'ngane ey'mbili amawele okay uThembinkosi noThembelihle uThembinkosi noThembelihle yes umfana intombazane kukuhle nje futhi si-right ngoba ubesebenza umsebenzi lo wama-truck eshayela ama-truck konakala ukuthi inkampani yakhe ithuthele ePitoli ePitoli yes kodwa bebuya njalo kuphela kwenyanga futhi esithumelele imali kwaya kwavele kwathi nje nyaka ngimfonele nje wangabe sesithumela manje imali kanti neindaba ungafikanga namhlanje inyanga iphelile athi hayi ngizofika uthe ejika nje sasilahlekelana nje manje ngimfonela uBhingasangeni imali lokayifaka kanye ngezwe kusizwile omnye umngane wakhe obesebenza nathi hayi sewahlala eMpumalanga futhi uhlala intombazane eXhosa bekuyimuphi unyaka egcina nje ukuthumela noma la ugcina khona ukumthola efonini ngagcina ngo-96 uqala yo 96 uqala kwangathi ayithumela imali thetshe nje ukuthi nya kwasho ukuthi ngenhlahla nami ngiyitohozele emajaldini ngineminyaka nje ubaba uyazi ngakunomlungu nje ngisebenza kuyena ngambikela udaba lomthi sekunzima kakhulu manje iy'ngane ezincane ziyafunda yonke into endlini ubaba usevele walahleka yonke into endlini sidinga mina lowo mlungu lowo wagcina eseze wathi kunendawo etholakalayo wangithengela lo muzi lo wangi-advise ukuthi lo okamashu ngoba vese nothi sinjengomuntu ongekho angifuna ngikudayise ukuze ngifake esikhwameni sokuthi iy'ngane zifundile-ke iy'ngane baba mhlawumbe ma usalapho udaba olunzima lolu baba okuchazwa uma kuloko kuhamba ngo-96 noma ukubagcina ngo-96 kuwena mhlawumbe kuyinto eyiqiniso leyo hayi mfowethu iqiniso ngempela angazi ukuthi ngaqala kuphi ngoba ngizelana nje impela ukuzozehlisa ngoba ngiyasibona isikuthi sinzima ngempela umuntu uyathatheka athathe izinto zomhlaba uzugcina usukhohliwe ikhaya kodwa ke manje umhlaba ungishayile umndeni wami ngiyawudinga ngempela yena ney'ngane zami ngiyabadinga ngempela uzozehlisa nje kuyena umama wekhaya mhlawumbe baba mina ngumzukulu kunina baba ngumzukulu ngimncane kakhulu nami udaba lwenu luyangisinda ukuthi ngingene phakathi kulona kodwa ngoba umsebenzi kufanele ngibuze baba kusuka ngo-96 97 98 ukuza ngapha 2026 manje 30 years wonke baba kulo 30 years uqale nini ukubafuna uzuthola ukuthi lo muzo kaMashu asekuhlala abanye abantu futhi awusawuboni ngathi sewa-extend awusaqondi nabantu uma ubabuza abahlala khona lo muntu awukhuluma ngayo umbuza yabamazi baba uqale nini ukubafuna ngiqale ngonyaka odlule ngoba sengibona ukuthi hayi ngishayekile ngempela ngiyawudinga umndeni wami ngiyabadinga ngabona ukuthi ngempela hey umuntu bethathekile izinto zasemhlabeni okay baba ngisho ukuthi mawuqale ngonyaka odlule sho ukuthi 29 years kulo 29 years baba lezi zinto zasemhlabeni okhuluma ngazo zakwenza wangacabanga ukuthi unomndeni unezingane unonkosikazi like ezetheni mfowethu mangisho ukuthi ngakhohliseka nami ngempela ngathatheka izinto zomhlaba kodwa ke manje ngiyabona ukuthi ngishayekile ngimdala ngigugile angazi ngizophelelaphi ngempela ngacabanga ukuthi angiyofuna umndeni wami angiyofuna unkosikazi angiyofuna nezingane
ngempela kulesi simo esingiphila kusona akusafani ngoba ngangigijima ngaleso sikhathi kumnandi kodwa manje ngimdala. Mhlambe uma ngisazomdedela naye kodwa ngiyafisa ukumbuzela imibuzo engiyicabanga nje kamanje. Baba la isikhathi sambile kakhulu. Sambile isikhathi njoba nje isikhathini manje u30 years osuphelile. Isikhathi sambile kakhulu. Njengoba ubuya baba ufisa ukubuyisana naye. Wawuhambe umuntu owawuhambe ngokumsebenzi wayifaka futhi imali kanye uyasho ma. Njengoba ubuya uphetheni ubuya naye nenganeni ubuya nani kuyena yini ubaba abuya nayo after isikhathi esingaka noma sesilindele nje ukuthi ubaba uyabona ukuthi uNkulunkulu sengamkhumbula noma inini mhlawumbe usefuna indawo ukuphumulela ngibuzela yena mhlawumbe imibuzo njengoba nje sathi ngiyamsho udidekile uma kumanje akazi ukuthi ufuna aqalephi manje uyabuza yini ubaba ayiphethe masithi nje okay baba sinankinga ungangena ekhaya uhlale wamukelekile ubaba akazuba nomthwalo futhi ke njengamanje kusuka manje kuyaphambili kugogo futhi njengoba ngishilo ukuthi umhlaba ungishayile angiphethe lutho kodwa ngifuna umndeni wami engawushiya ngiyavumpethe ngawushiya isikhathi eside kangaka angiphethe lutho yimi nje njengoba nginjena nje ngempela akukho engikuphethe kodwa manga thola ithuba lesibili lokuthi ngixhumane nomndeni wami ngajabula kakhulu ngoba ngazi ngempela isikhathi sami singakanani engizosiphila njengamanje njengoba sengimdala nawe uyayibonela nje ukuthi sengimdala kakhulu akho lutho kodwa yimi nginjena uma nje ngempela ngizozehlisa kuyena ngempela naseyinganeni ngizehlise uba nami ngibe nomndeni ozongibheka kuze besigcineni kwempilo yami yilokho nje ngempela bengakusho nakuyena uAgnes. Manje Agnes unkosikazi wami bengicela ukubuza ukuthi ziphi ingane zikhona ngoba yabona baba lo ngizohayeza uzomkhalisa ngizohayeza ngempela shudwe uzongihleka noma uzongihlekisa yabona baba lo wangishiya kamasho mina ngahleka omakhelwane yangizwa ngabe ngicela emzini nabantu uma bengaholile imali eyasibathethe ngasathe eyincane funa ngigibele inyanga yonke funa ngithenga igrocery ekhaya funa ngifake esikoleni funa ngithenga ama uniform lo baba lo ebalekele hlezi nabantu bakhe lapha yabo angishwele ngingashwele nje kumina njengamanje kumina ulutho angikwazi ukuthi ubani lezi ingane oyibuzayo zashona awunamndeni la angiyeni wakeni mina ingane zakho zashona engozini yemoto kodwa ayengabikho nendlela ke ungazizi ngikwazi sengithatha ngoba utholana nezingcingo zakho wena alo nawavala ingcingo wavala yonke into awuzala ngexhoseni lakho azali lizalela azikho ingane zakho la zashona kabuhlungu zafe ngozini yemoto ingane zami kanzima ingane zami ngasayibonanga zisebenzile ngifundisile umuntu ongilekeleli beyifundile zagqoka amajazi wawungekho wena zagqoka amajazi kanzima ke le ndaba ayinzima zikho nje zashona awu angikwazi angifuna nawe ngoba ungaphinde ngiyibone ingane zami angizange ngeke ngisaphinde ngiyibone ingane zami uphinde uyibone ingane zakho ayi ngiyazisola bangithatha umhlaba wakuthatha umhlaba manje usukubantu uzobuyela la wangizwisa kakhulu ubuhlungu ngicabanga ukuthi nje ngoba ngikubona iseyincane isikhulu ya incane ngoba ekhumbula-ke uyibona ngamaphupho azikho zashona uzothini kodwa kulesi simo angazi angixoxela ukhona umndeni wakho khona obana bakhona basekhona abafowenu nodadewenu ngiyimi nje nginjena bashona lapho dadewenu nabafowenu angibazi ngoba phela ngangibhungile ngangithatha umhlaba nabo ungathintani nabo lutho wena ma yo ngisama ngazwele engane iyangithusa kakhulu ngiyaxolisa nje ma sithi dudu kulokho benathi besingazi ukuthi mhlambe ke isimo sigcine sihamba safika lapho kuba fowabo ma no dadwabo ba kababubheki
ake khona ubukade mhlawumbe unenamba zawo bazakhona mhlawumbe ukuxhumana nabo ukubazisa ngangixhumana nabo eqaleni kodwa azange baze batshengisa ukuthi bangisupport azange bangisupport sengisho ke kusuka izingane zidlula emhlabeni akekho waba khona mhlambe esayidini lakhe la kubo ubaba uBheki ukuzose ngabe ngidlala ngabo bese bafika kodwa nje izingane lezikhula mengikhala ukuthi hayibo lana akuhlangani akekho wayengisiza ukhona umfabo omdala usamkhumbula umfana omdala ngiyamkhumbula kodwa uZakaria kade ngamgcina yes uZakaria yena kongathi uyazama ukulekelela uthe nje umkakhe wexabana nami indoda yakhe indaba nhleze ngifuna imali endodeni yakhe wasaba ke naye kusho ukuthi umuzi wakhe uzobhadlika wesiyanyamalala naye ngoba nakhona lapho ngabagcina ngomzono omngcwabo abephinda ngabeze babuya shuthi wabagcina nje 2010 kwawo yes ngizona nje umngcwabo kwaba bagcina kwami kodwa sabazi lapho bekhona noma ke amafoni abo ngizomnika inamba zabo ngamabomsha ngoba funa ukuthi ngiyayidinga shuthi la baba Bheki mina into engiyibukayo ngawe bubalekele wonke umuntu ngeke phela kube ukuthi ngithathile phela umhlaba noma ngishito ngangithatha ukudla ngoba izingane zakho awuzokwazi ukuthi zidlulile emhlabeni ukube wawuxhumana nabantu bakini wayezokwazi shuthi nje kahle babona akekho umuntu okade uxhumana naye lutho ngempela njengoba ngisho nje ngangithatha Sibe ngisekhehla okay baba njengoba ula eKZN la kwagogo ukumina ungitshela ukuthi ufike njengoba kule sinofike ngomsombuluko la eThekwini manje uhleli iphi mawusuka la uyapi ngoba phela angazi noma mhlawumbe ugogo ukuthi khona azokucabanga angikholwa ukuthi usawumuntu osangabuyela le eMpumalanga anginayo indawo sengabe ngicasha nje kubangane kubantu noma engangabazi kodwa ngabe ngicela ukuthi ngifake ikhanda kunzima ngempela sengiyayidinga nendawo yokuhlala njenganje namhlanje nje njoba sokuthole edrobheni eThekwini ubukade uvukaphi uvuke emgwaqeni uvuke emgaqweni njengakho ngempela ngiyidinga indawo ngingafihla kuyona ikhanda ke ngiyazi ukuthi kusekhaya usazolala emgaqweni nginahlona nginalutho yimi nje ngijena hayi usazolala ke impela emgaqweni ngoba la hayi cha ngixolele ngiyathoba ngiyazehlisa ngeke ngize ngivume ke la akusavumelekile la manje gogo la ekhaya nje umuzi ubona ungaka uhlala nobala khona umntwana engihlala naye awukhona umntwana ohlala naye ungisizayo nje ngoba bani umntwana hayi akufuni nalokho umlungu wakho uthe uyena wakwakhela umuzi usatoka kuyena noma usawuhleli sewathutha ohlala phesheya usehlala phesheya wakunikeza umngani wakhe ngoba sengimdala ngisebenza izinsuku usebenza izinsuku ngena ngomsombuluko ngene ngolesine ngene ngomgqibelo shuthi nje kuba u3 days esontweni okuyiyona imali ophila ngayo nje yona ke kumele ngisizayo ke leyo baveze izingane esekho singisize ekuthengeni ogesi kanjalo phela lezi ndawo khokhelwa ogesi khokhelwa amanzi size into enjalo ke ngoba ipension yami ayenzi lutho ingena nje ekudleni and phela futhi bekhona nemali yokugibela cha siyambonga ke nje umlungu kakhulu kulokho futhi kuba ke ve ngobe umuntu osehambile waphesheya beso ke sivezele neSouth Africa ukuthi abelungu bakhona ngempela abaphilayo akuyinto encane ukwakhela umuzi omngaka wakhelwe mahala uzofakelwe nanefurniture kube kuhle nje basibona siyakubonga nje kakhulu kuyinhlanhla lokho ke nomkhuleko ke nje uyasiza engicanga ukuthi iyona into waguqa phasi ngedolo yona uNkulunkulu siyaza akamlahla umuntu
ovela olahliweyo. Ngiyenzeka uthola ukuthi kunezinto wena ucabanga ngazo ukuthi ziyakulahlekela empilweni kanti uvulelwa iminyango yokuthi ke uthole okukhulu kunaloko wena othi uyakukhalela. Ngixolele Agnes. Ngiyafisa angazi ngiyafisa kodwa mina gogwami umsebenzi wami ukuxazulula nokuthi inkampani yethu lesisebenzela ukulungisa inkampani efundisa kakhulu ngoxolo, efundisa kakhulu ngokubekezelelana, efundisa kakhulu ngokukholwa nangokudlulisa enhlizweni. Ngoba ungakwenza wena uzitshela ukuthi mhlambe lokho kwenzayo akeke ezobhlungu umuntu kanti wena usususa icala nesono kuwena wamukela nje umuntu kwaNkulunkulu ukuthi no kulungile umuntu naye anikezwe lolo thuba. Kodwa angisho phela nami gogo ukuthi ngithi mhlambe yenza lokho engikukusho angikucindezeli kodwa ngokubukela nje umuntu wenkosi ongesenandawo ongesenamhlaba mhlambe singamvulela nendle ngemuva noma somnikeze noma yipi iroom angazi kodwa nje mina ngokufisayo noma ngingasho ukuthi akubi inamhlanje noma ikusasa noma inini kodwa nje ke kuba into ezolokhu icabangeka ukuthi lento ngizoyimisa kanjani. Ngimnike iroom khona la ngaphakathi. Angisho njalo gogo. Uyayihola ipesheni? Ngizoyihola kanjani ngoba phela hayi ke namapasa ngisazi akuphi yazi nje njengoba ngisho hayi ipasa lekho futhi baba. Niyabona umntwana ufuna ungithwasa wena? Okay ngingamsiza kukona ngingamsiza uma uthi mhlawumbe wayilahla sikamsiza zame nje ukuthi somyise wamafese mhlamba zama ukulungisa indaba ye-ID. Hayi no ngisangisho ukuthi ngokwe-ID singamsiza thi ngokwe-ID. Ngicela ukubuza lo baba ena uzofika ngasenalutho kade ehambela phezulu. Ziphi imoto kuthiwa uhamba ngazo usuthenga imoto enkulu? Sengaphelele konke. Ixhosa lakuthatha konke usubuyela esilimeni. Okay mhlawumbe leyo ngiyafisa ukuyibuza baba izinto obunazo ziphi kahle kahle. Ngisenalutho njengoba ngisho. Okay baba ukuthi awunalutho ngiyakuzwa. Usebenzile wanesikhathi sonke futhi ngiyazi ukuthi ema-truckini isuke ikhona imali esuke itholwa isuke nje umholo wakho baba la noma ngaba unalutho kodwa ngeke kuthiwa awunali iketelo awunaso istofu salabo uhlala khona awunawo umbhede noma isiphonsi ake sukushiyeke kwemoto baba mina ngikuthathe nje ubungaphethe nesikhwama mina babe ngokufisayo ukubuza ukuthi entweni ebezikhona noyisebenzelile ke usasebenza kule minyaka kuphi angihambe ngishiya yonke indawo phela la ngihamba khona ngoba ngisho nje hambe ngishiya yonke indawo la ngihamba khona ngena sengisele senginje nathi yabona lo lesikhehle lesigebengu kanjani kubantu ababe abangani bami sasiphuza nabo sijabula nabo baba mawushiya mohamba ushiya imbhede ushiye nangu mama uma uyasho ukuthi wena kuthiwa ngazi ukuthi uke waba nezimoto nangu uma uyasho ayeyona nangu uma uyasho ukhona phela umngane wakhe besuke naye nomuntu ngobatransfera le wabatransfera le bengixoxa ukuthi hayi bo ngokubona umzi wakhile hlala neXhosa kwayena umngane wakhe uzwa ngaye uyena osebuye sebuyile yena wathi nje ngokubona umzi wakhile uhlala neXhosa iXhosa labo isinganzalo wondle inganzalo wathi ngokubona umzi wakhile wathi ngabona wathengela ngisho imoto nawo neyakhe baba kuzokusiza ukuthi kulolu daba ukhuluma iqiniso ngoba nami ngeke ngikwazi ukukusiza ifune izinto ozosifihlela zona noma ozosikohla la mina uma ngiyazi mina uma singakhuluma even naye ngumncengise kodwa inkinga mina mawulokhu uthi awunalutho khona le ngathi lento isala khona awulukhuluma iqiniso ngeke baba kuthiwa wena bune emoto nomuzi kwakona ke makuthiwa ke uthi awunalutho njengoba uchaza shuthi leXhosa lakho benihlala nidlala yabo so nje baba kuzokusiza mina ngicela ukukhuluma iqiniso ngoba uwosicelile ukuthi ucela sokusiza sokuhlanganise nogogo nikwazi ukulungisa izinto yebo kona izinto sezonakela izingane ayisekho kodwa ngicela nje
ukhuluma iqiniso uze kulunge lesimo salokho okukhona ke okusele obe ngicathi nina kuphela abantu enikhona njengamanje. Agnes, angazi ngathini ngempela ngoba njoba nje sasinazo izinto. Ngangineyimoto, hayi imoto. Nginomuzi. Ngathola ke leli xhosa lami sashada. Okay ke baba, okay ke baba. Yo, usalapho. Imoto nomuzi okwaseGoli usho lokho. Yeah. Okay, qhubeka ke. Manje ke angazi ukuthi kubonakalaphi ngempela wangishintshela langishintshela ixhosa leli. Khona into okwayibala ukuyokushada. Hayibo. Nashada. Isashada. Unashada? Yebo sashada. Ngicabanga ukuthi komgunya sento ngani nami ngangishadile nakushada kanjani ungazokudivorce uthi nami ngidivorce ngingabona. Angazi ngempela phela kukhona indlela nomgunyathi ethile ngoba sengitholele lixhosa lami leli. Kwaqala kwathi kuhamba kahle. Ngithe ngibona izinto zaqala zashintsha manje. Athi mina sekwenze njani manje? Kanti hayi sekusenkingeni sengiyagaxela manje. Ngazo inkulumo isishintsha kwathiwa siya divorce. Mas divorce ngathi mina hey sengisebenze kangaka ngisebenzela leli xhosa. Kusho ukuthi mina sengizoba umuntu engayithebeni ngempela. Konakala ke kanjalo nento yonke ke ngangenayo. Kanti sekuthathe konke sekungekwakho kunye ukuhambisa emakhaya elalini kanjani kwaphelelwa yikho konke ke njengoba sengisebenza ngempela ngiyinjena ke angazi ngenze njani ngempela kulunge nje ngempela yonke lenkinga esengikuyona ngisenkingeni Agnes. Le ndaba ijule kanjani? Njengoba kungishiye nezingane for 30 years. Wahamba kwakhela omnye umfazi. Amakhela umzi omuhle. Engishiye only 4 room. Wamakhela umzi omuhle amthela ngisho imoto mina ngihamba ngenyanga ngigibela ama-taxi, ngigibela amabhasi obhobho ngemajardini. Ngiyaxolisa. Yonke imali beyidla nayo yonke into lo mama mina ngithi futhi namanzi ningane zami. Ekugcineni lo mama mesemjikelo sebuyela kumina. Nithini ngempela kumina? Nithi ngimuka lo baba lo adla ukudla kwami alele endlini yami. Ngisenkingeni Agnes. Usenkingeni mina ngisahlangana usenkingeni. Lo baba lo ngishiyile mina for 30 years. Ngancwaba ingane ngedwa. Ngahlupheka. Ngafundisa ingane ngedwa zaqeda isikole zahamba sawo grade. Emvana lo baba ngamthona esengisishaya yonke indawo ngisho ingcingweni engatholakala. Ngiyaxolisa. Manje mase shaya umhlaba usebuyela kumina. Ufuna ukuhlala endlini yami. Angangathi ngithola kanjani? Nenze njani Agnes? Hlala emgaqweni, ngibuyela emgaqweni la kade uhlezi khona. Kunena ngibuyela emgodini wakhe. Kubuhlungu Angimdala mina ngizwele ubuhlungu. Ngifuna noma Sengimdala ngizakubona. Ngiyakunyanya nje. Agnes. Ngiyakunyanya kwangempela nje. Yazi angifuni nje ukubona. Ngenzele le ngane le nje. Sinabe ndimena kumnyango. Kubuhlungu ukuhlala emgwaqeni. Hayi mina ngihlangana. Kwakumnandi nidla imali ngale neXhosa. Kodwa ingane zabantu ezakho uzazi, ingane zabantu amaXhosa manje. Angazi impilo. Udla amapondo. Mina indaba yami ushwele. Ngithanda ukuxolisa ngempela ngeke mntana baba, baba yazi ziningi izinto la. Ufike washada, nomshado wakhona ucaca ukuthi wenze kanjani ngoba phela ubukade ushadile wena. Yeah. No gogo, benikade nishadile. Jiki futhi usuyofika eGoli futhi uphinde uyashada. Zonke izinto zigcina zibhaleka. Okay, kufike kanjani ukuthi izinto zibhalwe ngosisi lokhuluma ngaye noma bungenalwazi lalokho? Angazi ngempela kwathi fiphe nje ngempela ukuthi ngibhala izinto ngaye kanjani ngingazi ukuthi uzogcina sesihlukana kanti ezinye izinto sehambile sezize emakhaya. Okay ke baba, my izinto zakho zithathwa. Hey baba, wenze njani ke? Wenze njani? Wahlalaphi kwimpilo yakhe ehamba kanjani? Umsebenzi uphi umsebenzi? Uyazi ndoda ukuthi ngempela phela uma nabangane nihamba nabo hlezi nihamba niyaphuza nezane nejabulisa usuhamba ulala bengathi bayakumukela abangani bakho. Kanti bakumukela ngaleso sikhathi. Fika isikhathi ayindoda phela nawe zama uthole indawo yakho.
ngagcina sengumuntu ngayithebeni nje ngempela njengoba senginjena nje sengishaya umhlaba ungishayile umhlaba kunzima kakhulu yikho ngithi ngizoshweleza lapha ku-Agnes ngempela naye ngimthole sengizama hambe ngibuza agcina bengilayela la ngangigcine ekhona. Shuthi into zakho ama-idea kuthathwanga uyena lo sisi Kungenzeka ukuthi kwathathwa yena kungenzeka ukuthi kwahamba kulahleka lado hamba uhlala khona ya lade ngihambe ngihlala kunengqondo esifephazekile impela ngisakhumbula ukuthi uyazi nawe phela masihamba sijabulisa uyakhohlwa ukuthi khona amapasi kunani mase uthi uvula amehlo uthi hawu Nkosi yami sengilahle zonke izinto ebenginazo amapasi baba okay baba umsebenzi waphela kanjani umsebenzi wakho kwafika isikhathi lapha phela babona ukuthi sengimdala angisakwazi iphi imali ayikho Yabona phela yayidliwa sisijabulisa njengoba ngisho nayo ekunesambe sidla nayo imali kanti yena uyazi wenzani ngenye imali uyakhe emakhaya elalini bathi phela kuselalini Yabona uNkulunkulu ukuthi unjani shwele Agnes shawo uNkulunkulu ushayile ungishayile ngempela kodwa ke ngizoshweleza kuwena hayi kubuhlungu ke mina iqolo lakho nje kunalo ngizokwenza njani kodwa hayi lokho wafuna ukuthi ucaba ngeqaleni usawakhakhela amampondo izindlu shwele yazi ke la gogo somthathe ubaba lo somthathe yini leyo Smith kune garage elokusmith and selokho somthathe imoto selokho imthathe kuseni ngo6 kulela garage and ngazo ukuthi thube umuntu olale khona yabo ma ukuthi uthi nawa yikho into ozoyenza ngaye asikwazi ukumshiya lapha lela garage futhi thina ke asikwazi ukumshiya khona mhlambe kufanele sibone ukuthi senze njani okanye la emalokishini aseduze neTheku njengoMayville kanjalo mhlambe sibheke noma indlu eshibhile azokwazi ukuthi simkhokhelele yona for lenyanga mhlambe baba singakwazi ukuthi sikukhokhelele mhlambe inyanga noma 2 months or 3 months Sekwenzekani emva kwalokho baba angazi kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe after u3 months kusuka manje kuseThekwini la uzohereza nawe uzobona senamandla izinto sengikuke nje angazi baba nathi ukulekelela yebo ngingazama hambe ngikosha amakhadbox ngenzani amathini baba khona namathini kodwa ke mangatholanga lezo zinto ngizokwenza njani kodwa ke baba egameni lokuthi uzobuna indlu umpheme yokukhosela ohamba ekseni ubuye ntambama ngidleni nazinesehe dade nizokwenza ayi baba angazi inkosi yami baba ngazi yabo nje belala lapha emakhadbothini gogo mhlambe enye into esingayizama esahleli lapha ya kule ndawo somtholela kona ngoba phela kuyahlwa manje fana athola indawo mhlambe gogo mina ngingakucela ukuthi ke kutholakale umfowabo angizwe ngazo ukuthi uthe inumbers khona ngoba phela ekugcineni nathi baba ngeke size sithi sizogrentela kodwa ngoba ugogo kwamanje nawe usazibika izizaba zakhe sokuthi akakwazi ukuvumela manje mhlambe fanele uthole phela nawe abafowenu kuyekiwe nakini nje sebekhulile nabafowethu okay bakhulile kodwa ke ekugcineni kosuku abafowenu engabibonga ngamukela nje abafowenu sengihlambu nginje nani ngenalo kanti ikini baba lalikhona kodwa phela iminyaka le ngamashumi akusekho umuntu akusekho umuntu sebayimele sebaphuma nje abafowabo bayimele sebadala ke akusekho umuntu izwalo mfowethu sebebadala nami ngimdala bafuna lokho ukucabanga uthudla ngale kodwa nangale ungasiqedwe isidleke
ngangazi phela ukuthi kugcina impilo sekunjena isimo sesinje njengoba ngibona nje nginjena ngempela angiselutho cabanga lo baba uvele wacabanga nje wonke abantu vele cala definitely esilimeni esiyimini sizokule sisinje welcome ngizathatha imhlophe hayi ngicabanga ukuthi ngona bengingeve kuyinhloso ukuthi uze Slimane gogo mhlambe kulokho njengomuntu ade ninane ingane ke yabo wonke umuntu uyafisa ukubuyisana nengane zakhe noma ngaba kabanga ubaba ngampela einganeni wayisupport kodwa egameni lokuthi umzali ingakho phela kunegama elithi umzali ngingasho ukuthi umkhulisi naye mhlawumbe befisa ukubona izingane eziyigazi lakhe ukuthi kona zisakhona yini kuloko okuncenga kokucela ukuzohlala mhlawumbe ke kuloko angeke ngikukhulume kakhulu kodwa nje egameni lezingane engifisa ukuma kulo igama lezingane hayi angazi kakhulu bahlezi ngibuza ngithi ethwani banilahla basilahla sonke basidayisa angimhlawumbe ukuthi ayikhona-ke seyikhulume intando kaNkulunkulu zathatheka zahamba angithi njengamanje zihlezi la nazo zeyiphi ziyambuza ngoba beyidinga ukuthi zimbuze baba sasikwenzeni usishiya nokuza amawele mhlawumbe mina ngesikhathi baba ehamba ngangisazobathola abanye abantwana kwasho ukuthi angisenayo komkhwenyana agcina nginalezo ngane eziwu-2 usho ukuthi nje awuzange uthole-ke noyedwa ke umkhwenyana wena noma phela ngangingamtholi umuntu kodwa wafuna ukuthi ngizeshotha ngoba ngishadile ngingazali angithi mina ngangiloyali kulo mndeni ngangiloyali kulo mndeni ngizwele nje ngempela mhlambe mina gogo ngiyacela ukuthi noma ngingasho ukuthi namhlanje noma kusasa kodwa ngiyafisa ngathi lento ungayicabanga ukuthi nangu umuntu wenkosi njengoba ngempela ngisahlala nje la kulendlu nibadala vele gogo manje nenkosi manje ufuna ngalokho bese dress afuna ngithatha ikhehle engalazi ezohlala endlini yami hayi wasesibadala ukuthi thatha ikhehle engalazi ayisho ukuthi bathe liphila impilo yalo lapha ngaphandle bese shwa mhloso afuna ezohlala nami angidinga ikhehle laba engalazi la mina ayi ngeke baba angicabanga nawo awubone njengendoda kodwa umsebenzi wethu thina siwenzile nangu ugogo sifikile kuye sakuthola ukuthi izingane ubukade nawo ukhala ngazo kakhulu amsekho manje abafowenu mhlambe nabo kufanele bengena kulolu daba mina angazi makuse kunje ayangazi futhi nami ngeke ngempela ngogogo ngempela ngithi nami akaziphoqa ukuvuma lo muntu uhlukumezeke kakhulu ziningi izinto ezibalwa ube nazo imoto umuzi kodwa manje wakhohlwa umuntu oqale nawe ungenalutho sisupportana ngumsupport lo baba ngisathandana naye ngasebenzi engenalutho sathandana mina ngangimthengela ugwayi mekwa weekend nawapho jola nabo ngimnikeza imali yami ngithi nakamba phuma nabangani atholele into okuphuzwa umsebenzi lo uthola yimina ngiba ngivuka ngimncengele wazi wathi omnye ubhuti owayisihloko sabatana akafike lapha nafaka into zakhe ngathi kuyaqashwa enkampanini kwasho ukuthi akanayo license kwayimina ngikhipha imali yami ngimfundise i-driver's license wazayithola kule yamnyaka yebo yakhumbula kunjalo ngakhipha imali yami atholile nazo ngakhipha waqala uyifeyilile nazo ngabathathu ngathi bekezele egcineni wagcina ithola license iphi nje license kumanje na angiyazi yonke into akayazi ade ngihambe ngihlala yonke ndawo hayi utalati hayi sixabathe utalati yonke into akayazi lo baba yonke into akayazi futhi kufanele umsebenzi eminingi la okay baba esizokwenza ngisazokucelela nami kubaphatha abangiphethe ulungisela indaba ye-ID uhambe uyolungisela lapha eRosberg ngicabanga ukuthi mawusukune-ID la indaba license ingakwazi ukuthi ibuye mhlawumbe mawufaka izithupha kwi-system mhlawumbe kuyakwazi ukuthi ibuye izomenzeleni lesoshalogandagana angazi kodwa egameni kona ukushayela usakwazi angazi noma sangakwazi hayi lo baba yonke into yakhe inzima mina ngiyaphila ngisasebenza emadraftini kuyimanje ngiyithola imali yo hayi ngizokwenza kanje kuze kube lula kuze ningalokhu ningifaka endabeni yakho zonikeze inamba zabafowabo hambani ke nomfunele imjondolo lapha koMelvin nami kuba ningangifaki mina
ngizomnikeza inamba zabafowabo bayikhomele kodwa nabafowabo. Kodwa ngoba ningungizame hayi baba asicela indlela gogo siyabonga kakhulu nje ngesikhathi sakho ngizonike inamba zabafowabo ngiyabonga namba. okay hayi sizoyithatha nje la off camera Ngizanihambe naye. hayi no hayi sohamba naye gogo ngeke nathi sidlale Nimbusele emgodini la nimthathe khona. awu hayi inkinga Sophia sekuhlwile eThekwini so sekufanele somzama ukuthi senze njani ngeke somlahla umuntu umuzunawo manje usufuna mina ngizizwe usungenza mina ngifeel bad. hayi ngeke nimlahle umuntu wami mina ngimlahle umuntu. hayi History yami awuyazi nalobabele hayi sengisho thina ukuthi ngeke sikwazi ukumlahla ngoba leso umthathe khona ngeke somshiye khona masifike eThekwini sekuhlwile hayi kodwa ke phela musuthi ngesimlahle umuntu usufuna mina ngifeel bad kuyahlela bakufika ukuthi akuzo ungenani noma ke toilet lale nakumhlola wami hayi ngeke baba yasamba kwamanje kuyabe isikhathi esiright asamba akuyabe isikhathi esiright kwamanje cabanga akuyabe isikhathi esiright hayi nawe ngibeqotha unginike inamba yakho mhlawumbe ngiyela ngoshintsha umqondo okay I know awuthi ke ngithathe into yokubhala la emotweni yes khona sobhalelana nephepheni asambeni baba sambeni baba Ngihambe nomuhle. yeah awu asambeni hey